Njani ekhaya? Mama futhi nawe sisi, malume, ani nawe gogo. Hayi, sekusile manje bakwethu, sekusile ngane zasekhaya. Amadoda, yebo mfowethu, wengane zakithi. Umhlaba usuyabhobha manje. Indinyanga yamadoda. Ngiyabona nje wenza ngayo ukuthi umhlaba usuyagoqa. Ngiyabona ukuthi ezenzakalayo. Umbuzo uthi njengoba uyindoda nje umhlaba wenzeni? Njengoba uvuka ekuseni nje ngoba ngeke wenze ungazange ucabange. Kuzodinga ukuthi ucabange before wenze. Njengamanje wenzeni? Yini into oyenzile ezokwenza ukuthi igama lakhe emhlabeni lingacimi nezingane zakho behlale zazi ukuthi kwakukhona ubaba? Yabona njengamanje ngikude ngila ngazikhona ngazi ukuthi ngilana senze ngafika no fish obabuthi ngikude le angikhona khona. Impilo akusiyo into yokuthi umuntu alale, into yokuthi umuntu avuke ukuze ukwazi ukuphila wena nabantwana bakho. Uma uyindoda awuhlezi kumele nokukhuluma nyo into ezingenamsebenzi, into engakhokheli lutho. Indoda ikhuluma izinto ezakhayo, yenza izinto ezonze ibonakale. Thina sasazi ukuthi abantu besifazane abathanda ukukhuluma nywe abesifazane ukukhuluma, hayi indoda. Uma uyindoda nje usavula la shuta sindoda yenza nje, vuka ekuseni ucabanga ukuthi ufanele uyenze ukuze umndeni wakho uphile. Uma ungasebenzi, uma manje ufuna umsebenzi, uma ngabe ufuna ukwenza ukuthile ubona uyaxakeka, sukuma manje uzothola izinto ezokwazi ukukusiza. Izikhona into ephilisa abantu. Uma ey'ntweni engezikhiza ngalutho, yenza kanje njengamanje. Hamba ekhaya uma ukuthi usemgwaqweni noma ube sendlini, uma ukuthi uphandle. Kodwa uma kunomsebenzi kade owenza, vuka usukulaliswa amakhaza. Siyabona kuyabanda, usika into ekade yabakhona. Wena vuka uyosebenzela iy'ngane zakho. Kwakuvele kungamadoda asebenzayo, hayi omama. Sesidlula omama ngoku ngenxa yokuthi ubudoda sebuphelile. Ubona amadoda manje aseyahleba nokuhleba. Awukayibona indoda ehlebayo, awukayibona indoda ehlebayo ikwazi ukukhuluma behind, ukhulume ihlebe kanje nyo ngomunye umuntu. Awasekho amadoda. Ake sibuyelele esintwini esithi asivuse isintu sakithi bese sithi kwakukhona amadoda, abantu ababekwazi ukuthi benze izinto, hayi labantu abarephayo, hayi labantu ababamba abantu ngenkani. Awusindoda uma urape, awusindoda uma ngabe wenza into ngenkani. Uma kule nto yakho ngawule ngqondo kuyo ngikikise ndawo, ngiyakutshela kuphela wena lokhu injani. Bye.